Hello, I'm Zanji. It's Gossip Girl. Dawn Tandeka is facing a similar situation like Scott's Mapoma. She's taken this opportunity to apologize to her fans for not wanting to take pictures with her. It was not intentional. So she did a video in Zulu. I want to sincerely apologize to the fan who greeted me at the mall and felt ignored. I truly regret that moment. Please know that it was never my intention to come across as rude or mean. Sometimes we go through things privately or got caught in the moment where our minds are something else, and sadly, that can lead us to unintentionally hurting those who care about us the most. I've always appreciated the love and support you all gave me, and I would never intentionally dismiss or ignore anyone, especially my fan. To the fan who shared the experience, I hear you and I'm truly sorry. I'm human and I ask for your forgiveness. I will do better. Please continue to show love and grace as we all grow. South Africa, sanibonani kusawuyena lo waseshowe kwaMondi. Bengisacela nje ukwenza le video yokuthi ngicela ukuxolisa even in advance to anyone oyoke athi mayihlangana nami either angibingelele kwi setup yase mall noma la phandle esixukwini ebese kuba ngathi angimzwanga noma ngiyenze ngathi angimzwanga. Ngiyaxolisa. Kune comment la on one of the social media platforms now. Umuntu othi ungibingelelile ngibone mall thizeni ngeke ngisayisho ukuthi yipi ungenza ngathi angimzwanga. Ngikhumbula kahle ngiphume kanye ngaye mall kuleli viki ngihlala endlini isikhathi esiningi ngoba sometimes mina ngumuntu ogqunywa endlini for a reason, and mangiphuma ngisuke ngiphuthuma into ethile. Ngixolisa kakhulu to anyone owake wahlangana nami ngangambingelela noma ngangamjabulela. Ngiyazi ukuthi abantu bayawuthanda umsebenzi wami, bayangithanda, and mhlambe lo umuntu ofendeke ngempela. Ngiyaxolisa Nkosi yami. Suke kungesiwo amabomu noma ngaleso sikhathi ofike ngaso ngempela ngisuke ngekho right. Ngihambile la ngaye mall ngiqeda ukubeka ingane ebinama rehearsals esikoleni. Ingane yathi mama mangingenawo lama pumps afunekalayo amhlophe esikoleni ngeke bazongikhipha ezithombeni. Ngeke ngishuthe. Akekho kumzali othanda ukuthi ingane yakhe ingabibikho ezithombeni zasesikoleni. Izithombe nezinye ingane izobe zikuyo. Phuthume mall ngihamba nalezi ezinye ingane zakube embili. Ngahamba imall yonke. Imall uyazi ngikhuluma imall. Ngayihamba ngenyawo yonke bengingena choice ngihambe ngiphuma ngene eindaweni zezicatshulo ngingayitholi ngawathola ama pumps amhlophe. Ngahamba ngaze ngicishe ngadikila ngizizwa kahle ukuthi yabona manje senginesiyezi sekuthi angiwe ukuthi angikhaleke manje ngoba lama pumps awekho. Ngithi ngiyaphuma phunde kukhona othi nje kumina ekhanda lami uphinde la uyiqedile zonke izitolo. Phinde ngidunguze futhi imall. Angazi ukuthi lo muntu uhlangane nami at which point. Angazi ukuthi uhlangane nami bese ngikanjani noma yila ngempela bese ngifuna ngempela ukuthi ayingeke. Lapha ufuna ukuphoxa ingane waphela into yesikole le. Ngicine ngitholileke lezo izicathulo. Kufanele ngiphindele esikoleni ngiphuthume esikoleni ngihambise lezi izicathulo. Nami ngokwami ngiyagoyisha ngikho right. Khona izinto zami nje engigoyisha engidlula kuzo mina ke personally. So ukuhamba mall nokungibona mall bese uthi ngenze ngathi angikuzwa. Kungilimazile kodwa ke ngiattendile leyo comment ngaxolisa kulowo muntu because I don't like to offend abantu abathanda umsebenzi wami. Ngiyaxolisa. Ngixolele nakunombani omunye engangam-offenda. Ngiyaxolisa. Nakulowo uyazazi la khona ngiyaxolisa. It was never my intention to offend you. I was just going through a lot in that moment. Ngiyabonga.